indoda ngaphesheya, yayilokhu imbiza indoda ngaphesheya, yayilokhu imbiza indoda ngaphesheya, ithi woza woza kungaze koqhamuka, kodwa abantu bazothini wena? Yayilokhu imbiza indoda ngaphesheya, yayilokhu imbiza indoda ngaphesheya, ithi woza woza kungaze koqhamuka, awodwa bathe mabefika ekhaya ke, mabefika ekhaya, yathi indoda, cha, sithandwa sami, ungithanda ngempela, yazi unesibindi, unesibindi esabekayo, wabulala indoda yakho yomshado, uyibulala ngenxa yami, namhlanje uzobulela ingane, uyibulala ngenxa yami, usho ukuthi sasa uzobulala mina, ungibulala nje wo ngenxa yomunye we angithi ngeke ngeke ngisakwazi ukuthandana nawe, ngeke ngisakwazi ukuthandana nawe, ngithi awudwa wayekhala nje, wayekhala, wayekhala, kodwa yekhala nje, wayekhala, wayekhala, kodwa yekhala nje, wayekhala, ngilahlekelwe yikho konke kwami, kodwa yekhala nje, ngilahlekelwe uthando lwami, wayekhala. Okay. Khuluma kanje. Imasoqoma ke. Abe. Okay. Ani we maphungu. Ani we maphungu. Kodwa ngoba sisebenza kusasa kuyakho. Ani we maphungu. Hlakaniphani we maphungu. Ani we maphungu. Nimbeje ngezinyo. Ajo. Nibe njengezinyoka. Nibe bonana. Nibe bonana. Kuzindwa nongathwele abantu sebejikile. Awukodwa. Asenzeni kahle. Kunehleka nceda. Ihleka nceda. Shona phansi kangcolozi. Nanyuka. Nanyuka. Nabuye nabuya futhi. Nawujama. Seyiyona futhi inde nathi sabe kanjalo. Ubuntu. Kabuye sakudosi lutho. Ya. Kona kuzofikeka ke udaba. Awodwa buphelele ubuntu. Buphelele. Shembe wasala ingqondo awuseyakhala awuseyakhala sikhalela amabhongo esasifumanawo nemvumo asadlule emhlabeni ashiya lo mhlaba ingaxabene namuntu ashiya lo mhlaba awuseyakhala awuseyakhala awusho manje sasifumanawo nemvumo asadlule emhlabeni ashiya lo mhlaba ingaxabene namuntu ashiya lo mhlaba awufune ngani afika tshela uSomandla ukuthi thina shumayela ivangeli lekhaya ivangeli lokubulala abantu hayi ivangeli lokusoconga abantu. Awukodwa uthi ubususwile ukuthi kukhona isikhabi esidlala ngabantu uma kwenzekile sahlangana nawe esuku sekubusuku uphumaphi ngiphume emndeni awukodwa buyoza likhona kunomcimbi awukodwa uthi ubusuzwile ukuthi kukhona izinkabi ezidlala ngabantu uma kwenzekile zahlangana nawe esuku sekubusuku uphumaphi ngiphume emndeni awukodwa buyoza likhona kunomcimbi uyazi ake usisinele ijadu lakini khona sizobona uphume emndenini ngempela. Ngeke ngiquthuze ijadu emgwaqweni mina ngeke ngize ngikwenze lokho sisakuncenga ake usisinele ijadu lakini khona sizobona uphume emndenini ngempela. Uyazi zivele zikukhiphele izibhamu zikhombe ngazo ngizofa ngempela zivele zikukhiphele izibhamu zikhombe ngazo ngizofa ngempela uyazi usineke ulisuse phansi ulikhombe phezulu ulisuse phezulu ulikhombe phansi kodwa ningixolele wemajo angithi ukusilijado lelisikangene ngapho awodwa ningixolele wemajo angithi ukusilijado lelisikangene ngapho awodwa okoshokote uyosinda umfwethu bona bakwasina thina sakwazi ukusina siyofela awodwa okoshokote uyosinda umfwethu. Bona. Ngiyakuzwa mfwethu, ngiyakuzwa mfwethu, uma usho kanjalo mina ngisina ngoba ngithanda, ngingaphoqwe ngumuntu, ngingakhonjwe. Uyazi siyabheka njengalezo nkabi zixhapha zawo. Uyazi ngiyakuzwa mfwethu, ngiyakuzwa mfwethu, uma usho kanjalo mina ngisina ngoba ngithanda, ngingaphoqwe ngumuntu, ngingakhonjwe. Uyazi siyabheka njengalezo nkabi zixhapha zawo. Awukodwa ngiyacela mngani wami, uhloniphe umhlaba, uhloniphe umhlaba, ona uzohlonipha. Awukodwa ngiyacela mngani wami, uhloniphe umhlaba, uhloniphe umhlaba, uhloniphe umhlaba, uzokuhlonipha. Awungoba impilo-ke, impilo-ke, impilo ihlukene izigaba ezintathu. Ngiyakutshela kukhona isigaba, kukhona isigaba sokuqala lapho-ke unakekelwa khona ngabazali bakho, ibona baziyo ukuthi unaluhleni, ibona baziyo ukuthi uyakhula uphethwe yini, ibona baziyo nokuthi ugqokile ugqoke. Awukanti esigabeni sesibili, esigabeni sakamathanda nhliziyo kanhliziyo ngise lapho uyozwakala khona usutshela abazali usuthi ngiyeke, usuthi ngiyekeni, ngiyekeni ngidla azange ngibe khona ebusheni benu, bathula basa. Kanti esigabeni sesithathu, esigabeni ngithi la lapho usuyobuzwa khona ngemisebenzi yakho yasesigabeni sesibili, umukadubu lalaba uyobuzwa ngakho, umukadude lalaba uyobuzwa. Awodwa uyawukhumbula loyo mndeni-ke, uyawukhumbula loyo mndeni, kodwa loyo mndeni owawuqotha ngesibhamu ngoba nje wawusola wabulala baba, wabulala mama, wabulala mama, wabulala nje konke konke owawukhona. Uyazi.